Sibingelele bafowethu igama lami ngomzwa bafowethu inkentshane njengoba nazi ukuthi bafowethu samankentshane oqalayo ukufika kuleli khasi sicela achofoze laphana usubscribe button a comment a like laphana epage la King Zoso TV mowenza kanjalo ke bafowethu yobuyibekele emathubeni ukuthi noma ngabe imuphi umsebenzi esiwupostayo noma mhlambe ngabe imuphi umsebenzi esiwufaka kuleli khasi ufikelele kuwena kuqala ezandleni bafowethu njengoba nazi ke guys ukuthi silana ngenkinga ekhona masihlangene kanjena kusuke sekukhona inkinga ekhona ke bafowethu ekufanele siyixazulule njengamankentshane. Siyabonga kakhulu bafowethu nangakho konke enisixhasa ngakho noma mhlambe nesigqugqumeza ngakho siyawabona ama comment siyawafunda nakho konke ke bafowethu enisitshela kona siyaqhuqhulezeka lapho ke bafowethu siyacela ukuthi niqhubeke ni comment ni like ni subscribe bafowethu ofika kuleli khasi lapho bafowethu niyazi ke nani ukuthi ke inkinga esihlangabezana nazo zingakanani bafowethu siyacela ke nisithandazise nakho konke mhlambe nambe nathi nize nifike lapho esingakwazi ukufikelela khona. Siyanizwa ke nalapho enisho khona ukuthi bafethu kufanele singeze ama bodyguard because of umsebenzi wethu ubucayi ngalendlela exa kusathane kodwa ke sizoyihlela yonke leyo nto leyo sisahlela sohlala phansi sibonisane nobafo sibone ukuthi senza kanjani bafethu njengamanje si nomndeni lana engicabanga ukuthi khona inkinga anawo usibhalelile ke kodwa ke bazosichazela konke bafethu abasibhalele ngakho ukuthi basibhalele ngani ngoba thina sesifunde yonke into abasitshele yona. Ngiba mnganami bafethu sifike la ukuthi lo mndeni bona bazochazela bafethu sebesitshelile thina but okubalekile ukuthi bachazele nini istory ukuthi sihamba kanjani bafuna futhi sibasize ngani bafethu. Sanibonani njani futhi mfowethu ungachaza ukuthi umfowethu ubani wakahle achaza noma ukuthi ngazona kanjani nomama yonke leyo nto achazela babukile lapha ekhaya. Hayi igama lami Siphelele wakwanzuza yeah Mawuzane Nzuza naye Nzuza yes Mahuzalana ya uma ngizala impela nakhona wayibona ukuthi ngize ngithi nje unzuza kahle kahle fanga futhi ungabe sibiza isibongo ngibiza isibongo bese kuyisona sika baba lo kuyena engize ngayo namhlanje. Yeah. So manje mfowethu mongase nje mhlambe ungibeke nje kancane mhlambe iluphi usizo namhlanje ufuna sikusize ngalo noma mhlambe sinisize ngalo ngoba ngibona nesimo engathi uma akekho right. Hey futhi lento iqale kanje bekuyi last year December bese umndeni nje sihleli kahle ekhaya ubaba nayo ma sihlala eGoli. So ubaba ke beumuntu onokubuya ahambe amatoho anyamalala nje isikhashana kodwa kona sasixhumana ungeve mhlambe khona into engathi mhlambe khona ama challenges ukuthi emndenini khona inkinga ekhona yabo. So ehambeni kwakhe kuhamba isikhathi anga acting indlela abejwayele ukuthanga njengokuthi mhlambe uthothi uma siyaxhumana efonini ngiyakhuluma mhlambe khona engikhala ngawo ngithi khona ekushodayo noma khona engidinga or umana angekhala la ngento ethize kwangabi ke kanje wayesa right so esenzweni sakhe menza lokho kuhamba isikhathi la ngabona nami ukuthi kulezi zinto engizenzayo like umphanto wami awusabi enough ngoba manje nobaba unokushoda ekhaya yabo angazi noma kukhona umuntu esifazana umphazamisayo noma imisebenzi angazi kodwa nje bese all of a sudden nje vena angatholakali yabo bengatholakali kwaya uma bevele umuntu ohlala ekhaya so bengeve umuntu ongathi ubhizi kakhulu emadokweni ngoba ithama lisebenza kahle yabo lingekho into engathi inkinga khona lapho yabo. So akusukeke lapho kufika isikhathi la ngize ngibona nami ukuthi ngeke angizame kwamatoho yabo ngikuzame kube ikona ke phela ukuthi akho qualifications atheni nginawo phoqa ukuthi uma akahamba kusebenza yabo ahamba usebenza uma
noma ahamba asebenza uma shuthi badi lelo umsebenzi awutholayo uthola endaweni engathi i-distance sure ekubeni i-distance kwalapho ke ufika gibele uma kwenzekile nami emphantweni wami ngim-edela imali ngoba ubegibela kabili so suka lapho izinto ayiphindanga zafana so njoba ke iOledi esewumuntu obekade esebenza kude njoba ngibuye ngihluleke kwesinye isikhathi ngihluleke umgibelisi okuphoqa ukuthi ahambe ngeenyawo i-distance engabe i-hour. Okay, bese ngiyaxolisa ukukhuluma impethu. Ake uchazela ababukeli kahle. Ngiyayizwa indaba yakho kodwa ake uchazela ababukeli kahle ukuthi wena yini usibhalele ufuna sikusize ngayo kahle. Yini esilethela ekhaya yenza ukuthi wena usilethela ekhaya ufuna usichaza udaba. Uchazela ababukeli. Uzosichazela thina. But bona ufuna ubachazele ukuthi yini ofuna thina amanketshane sikusize ngayo. Yini inkinga enibhelene nayo? Yini uma? Bafuthi bese ngiwuzwile umsebenzi wenu ukuthi niyawenza. Sinomala akukuhle kahle ekhaya. Nanoma bese ngichazile ukuthi bekumnandi kanjani kodwa akukuhle kahle. Khuluma qhawe yini engenhle kahle? Inhlalo, indlela yokuphila. Siphile ezifa abantu abalahliwe ekubeni umuntu okuyena engabe uyasiprovide ayisenzela konke ukhona uyaphila. Ubaba yebo uyena ubaba. Ubaba solo kahamba siyakhuluma naye efonini abe umuntu ongathi ukhona aphendule ngaleso sikhathi aphendula ngaso anyamala leside isikhathi bafowethu ngoba besichazela ukuthi bafethu sebenzana nabantu be-IT bethi sithole i-location njengamanje sihamba ngayo i-location yake khona bafethu kulo muzi la ezesikhomba khona besingikona so asazi-ke bafethu noma simfica ubaba noma kuzokwenzakala but location isikhomba nje impela la siyakhona impela isami lapho bathi semqashweni nje futhi la umqashwe umqasho le wathi sibe umama la emthunzini mfethu go la ka kwenzakalani la kwenzakalani la sondela bhuti kwenzakalani la kwenzakalani baba kwenzakalani man kwenzakalani ima mfethu ima musungibamba uzohlisa umoya uzohlisa kumoya ubazi kanjani ubalo umgcinene nomfana wakho cha benene nobani umgcinene nomfana wakho ungabuzi ubani uhamba isikhathi sidanje man sasiza wena usuphamela manje ubaba wakho lo sokwazi ukuthi ufuna ukulwe nami ubaba wakho uyakwazi baba umfana wakho uze kuwena njengamanje engathi nangu umama wakwakho baze kuwena njengamanje yes mama sizoxoxa nkosikazi wami kodwa angimazi umfana wami mina angimazi umfana wami masese nje wenziwa wena kanjani mana awabambi ngana ama-calls wabo kahle ngaphambi sesiqhubeke ngesikhulumo esafuthi niya nobani samankentshane thina baba samankentshane thina baba sihamba nge-TV sihamba sisiza abantu njengoba ubona nje mfethu kuyashuthwa lana sihambe sisiza abantu sizosiza nanangu umfowethu nomama ulokhu njani uma wakhe la okuyena unkosikazi wakho kuthiwa unkosikazi wakho ngabe unkosikazi wakho lo lona yena kubese uba ubani yena uzoyichaza naye ukuthi ubani okay baba ngicela ukukhuluma iqiniso ungitshana kubi kanye la nje obula wahamba kwenzakalana ekhaya wahamba wamshuma kanjani ngicela uzikhulumani washuma kanjani nina uma ukuthi nizokhuluma nami
Yeah. Akucaci ukuthi nizokhuluma nami kodwa ke le ngqondo Baba. ingane yami esikhuluma kanjani misifakwe yini Cha mfowethu thina ungasifaki nje thina, ungasifaki yona yonke lento le wena khuluma nomndeni wakho, ungasifaki thina njengoba size lana nje sizosiza wona lo umuntu akwazi kuhamba into engeke isalungiseka le uyambona ukuthi njani uyambona ukuthi unjani uyambona ukuthi njani musungibamba lalela webhuti mina ungabamba njengamanje manje thina sihlangana apha nengqondo zakho khuluma phela naye ufuze wena njengoba nje awumazi nje kanjani phela kufanele ulalele ukuthi yena yini azoyidinga njengamanje la kuwena Mhlawumbe nabantu engabazi la. Wangishiya ngithi uthi angenze njani kwenzakalani vele imababa ngicela kumina wathi wena imali yelozi imadala ukuthi ngifika unamanga lo baba ngeke ukhuluma noma uba wena musungibamba